Weba. Yasikutshela phela manje. Yeah. Kodwa umhlo umuntu ohlanyayo yazi makuthula uhlaziye umuntu ohlanyayo usuke engazi uyahlanya. What if wena uyahlanya because nohlanya akazi. Yeah, Yena usuke ebona into right. So what if wena uyahlanya? What if iy'nhlangi lezi ey-right ithina esi-wrong? So thina masitshela iy'nhlangi into e-right zithi thina si-wrong zivumelana zithi bayahlanya lapho. Ah, zinoju. Eh bafowethu, inde ngicela ukuthi wonke umuntu avivele nazi iy'ndaba ey'noju engiza nazo. Manathi nje 300 something, hawu ngiyaqala ngiyayisho le ndaba lezi ndaba lezi ey'noju. Ngibona ngathi sishaya network, ngibona ngathi sishaya network. Ngifuna ukuthi abantu bebe baningi cause nabo kumele beyifice le ndaba le. Zinoju. Nginomfana wami la omusha engim-introduce-ayo kuma-podcast. Sezinoju. I-podcast yami ithi Zinoju. Zinoju, Zinoju. Undodana usengene kwaShuba. Zinoju. Yazi yazi mase uwenze i-interview izinoju because uhleli kuma-event uma kuthiwa nje abantu sebeyaphuma sebephuma kwe-stage uba ubatshela ngicela uku-interview mfowethu mase uyaqala Zinoju. Mina ngeke mina impilo mina ngisazoyishaya. Yabo nje i-content le umuntu ohlakaniphile ngabe usayithatha. Zinoju. Bathi abantu amehlo ahlengezela iy'nyembezi. Shuthi ubuhle bami. Ah bafowethu no ningaphatheki kabi. Awukho okutheni oku-wrong. Bathi abantu ndodana wakhala qhawale sizokwenze njani. Ngiyabatshela ukuthi umaskandi sengizoyeka cause akaphoqa mfethu. Into engeke isalungiseka. Cha ungayenzi leyo nto cha. Hawu. Umaskandi ngiyaphuma kona. Eh bafowethu. Indlela sengixhaphaze kakhulu sengiphumelele kumaskandi. Nginey'moto, nginomuzi ngenxa yomaskandi. So sengiyabuka ukuthi phela ngoba sekukhona abafana abafikile emculweni nabo abazama ukuthi belontuze. Benze njani? Akho mfana engimsabayo. Imadlana encane. Le ndaba enkulu cause kunevukane nje elincane lami la ebengiliphekayo. Uma ngalidedela-ke ayisho ukuthi sekushubile abaculi sekumele becashe ngoba phela leli vukane liza kabi. Woza Gwinya. Woza Vanduza. Woza Vanduza. Woza Vanduza. Uba uVanduza. Indoda emnyama. Uba uVanduza. Indoda emnyama. Imini uVanduza. Hayibo ngihlala Gwinya. Bafowethu naye Hayibo wesilenda wena. Ubani igwinya? Nangu umuntu omuhle bafowethu. Hayi unamanga bakwethu lo xa kumaskandi uthi uyawuyeka. Bafowethu nangu uVanduza usezoniculela mina ayi. uVanduza uba uVanduza. Mina sengimculela kakhulu bafowethu nangu uVan igunya elisha madoda. Ubani lelo thi igunya elisha? Hey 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 hey. Nangu uVanduza bafowethu. Wena umuntu osewongishayela umculo mina Hayibo wesilenda ubani igunya elisha? Namhlanje. Hayi mhlola yami. Bafowethu nangu uVanduza usefikile emculweni. Nali iVanduza elisha bafowethu. Mina mina umculo ngizowuyeka. Usengizoyikhwama sengizoyibanjelwa nangu uVanduza. Ngiyabonga Nkosi yami Mampele. Vanduza ngazi ukuthi uzoba nje iVanduza elisha. Musungijwayela. Angiyeni Vanduza mina. Hey, angiyeni uVanduza, uVanduza. Igunya elisha. Khuphuka gunya elisha. Mina ngigwinya. Igwinya. Hayi, imhlola yami. Ubantu usefikile emculweni abadede abafana abadede abafana abadede abafana ngiyambeka nje ehlalweni sobukhosi. Usefikile madoda uFandu. Bana Bandozi. Obasikele nje kwelijikayo lapha ku track 9. Track 9. Okay, dlala track 1. Angina ngisho eyodwa. Hawu Vanduza mfethu ungangiphoxi phambi kwabantu. Hawu Queen. Anginangoma mina nkosi yami ngicula umaskandi. Ngu DJ kwaphela nje. Indaba ovandu ovandu laba hayi. Ah mfethu ngiyakutshela. Hayi baba hey. Angaze bovandu Hawu ovandu. qhawe lami. Hawu qhawe lesizwe. Hawu qhawe lesizwe. Angiyena nje uvandu ovandu mina. Okay bafethu khona ingoma yena engiyibhalile. Ithi Okay Vanduza uzongena ama backing. Okay. Okay le ngoma ithi Okay, okay bafethu le ngoma ithi ithi Okay wena Gunyelisha uzongena ama backing. Okay ma bafethu ingoma yami entsha ithi Okay wena Gunyelisha wena Vanduza uzongena ama backing. Okay. Wena Vanduza into ezoyenza. Ah okay okay mana Vanduza. Okay. Bafowethu niyazi ukuthi afuthi kunyalazo lonke liya trend. Okay bafowethu ithi into. Okay bafowethu Angilona igwinya nkosi yami. mana Gwinya mana Vanduza mana uzosithola isikhathi Gunyelisha. Angilona nje igwinya mina. Okay. Mana. Ithini into la? Hayi long story. Ngicela Yonke into i-right kodwa nje. Oh. Okay. Ithi le ngoma. Okay bafowethu. What if nina nithi ngiyahlanya nina nihlanyayo? Cause phela uhlanye nalalibona ukuthi liyahlanya. Ngizocula. Letshathe right. uVanduza ka usayicabanga ingoma khona ingoma ezoqhamuka nayo uVanduza wakhona. Mana Gwinya, mana Vandu. Musa ukuhleba, cula kahle. Awungithi uyacula mina ubukhuluma, phela isitela sakho naso masibe nje. Okay, woza. Woza. Okay. Mana Gwinya. Gwi gogo gonyo nyakwi. Okay, mana Gwinya. Okay. Siyacela Gwinya lethe Yazi ungophatha umaskandi buka. Ungafika uhlale namakhosi. Buka Vanduza. Ubekwe yimina ngithi ngathi mina when usuyinkosi yamaskandi Gwinya. Ngiyona inkosi yamaskandi. We Gwinya, yazi wena yazi mina ngakhandelwa wena umuzi because Yeah. vele ingoma zakho izo trend. Ngiyakubona lokho. Awubuke, awubuka abalandeli bakho. Abalandeli beGwinya bathola ke umuntu akuphuke ngala ahlala ngakhona. Umuntu akasho indawo ahlala ngakhona. Ufuna ukubuka ukuthi indlela otrenda ngayo Gwinya ufika kephi nakephi. Ngicela ukuthi umuntu akhomente la khona nje. Ubuka lo live ukephi, uhlala phi nendawo. Izwa nje, buka. Uzozwa. Bathi abanye eSwaziland Gwinya, waziwe eSwaziland. Yes, I'm from Buka Swaziland. Buka eSoweto. Hayi uthi wena. Hayi hayi Soweto. Buka abanye base Richards Bay Gwinya. Abantu abakwazi Eastern Cape Richards Gwinya. Bay, Eastern Cape, yeah, Gwinya Eastern Cape. Devonport Gwinya. Devonport. Na UK Gwinya. Buka iRichburg Gwinya. UK. Hlabuyalingana, Pretoria, Jamestown, Mandeni Gwinya utumile. Emzimkhulu Gwinya buka overseas Joseph Free State, Canada, KZN, Alex, Greytown, Empangeni Gwinya. Buka ubukhulu bakho. Pretoria Gwinya buka USA, Durban Gwinya utumile. Cape Town, NN buka Kodwa kusalayo angena ogwinya. Gwinya, Gwinya, Gwinya. Buka nje buka umculo wakho usufike kude kanjani. Inkandla. KwaMayimayi nangusilendo wakaMayimayi ngiyamazi. Bethi ngicela mfethu buka mfethu ngicela ukubingelela abalandeli bakho usho ukuthi hi. Uthi Hello, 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 ladies and gentlemen. My name is DJ Sbongas. Nandi Gunyelisha selu DJ angisazi selu DJ man. Okay. Igwinya lizokhuphuka ngomculo walo nalo obuyisa ithemba nami ngizoshaya wami. Uthini buyisa amathemba? Ukuthi mina mase ngicula le ngoma le. Ngiyaye ngihlale ngizibuze. Hayi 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 Kubuka lapho ndoda. Awuze lo shona. Ngiyaye ngihlale ngizibuze. Hayi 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 hayi. Cheers. Azilula phela. Will. Ngiyaye ngihlale ngizibuze ukuthi why. Okay. Now shona ama message. Ngiyaye ngihlale ngizibuze. Ey kanti yini le ngiyibuza yona? Okay bafowethu. Yazi kube ube ngempela wabo uVanduza ngabe uyavandavanda nje. Hayi ngabe udumile Vanduza. Wena. Ngadlala mina vele mina igama lami elisha ngizoba uVanduza ngizolivula nje lo page uVanduza. Vandu. Afana baba uVanduza. Abo uVanduza. Hayi uVandu. Ebo uVanduza. uVanduza lelo gama liyayitrendela nje. Hey bo futhi kade sibona iVanduza lisha. Bafethu. Bafethu nali iVanduza lisha. Okay. Vanduza kazwelonke. No, ngisuke ngibiza ngoVanduza. Ayibo abantu bayamdinga uVanduza bo, umacece kaVanduza, kaVanduza. Buka mfethu. Gwinya, gwinya. Gwinya. Hayi uthi ngithi gwinya. Gwinya. Hayi uthi ngithi gwinya. We gwinya. Okay, gwinya. Gwinya. Ayibo, angisho ukuthi agwinya. Okay. Ngoba kuzothi ngathi mase kufika washa amaphoyisa ethi imina ngithi ha umuntu agwinya kanti ngithi gwinya. Gwinya. Hayibo, uyazi ngingaboshwa ngiboshwa into engekho. Cela bazi abantu base South Africa ukuthi iyona impilo esibhekene nayo le kusukela ekuseni. Iyona impilo esibhekene nayo nje le. Lasho madoda egwinya lethi iyona impilo ababhekene nayo ukuthi belo bethosiwe. Inyama kanje. Yebo igwinya. Bani wena uyiliphi igwinya? Ngilona igwinya nje mina. Okay. Uzocula kodwa. Ade bekubuza abantu lapho ukuthi uzocula yini no. Hello ndodana, ninjani bafowethu? Igwinya elisha futhi indodana ashisa amafutha. Ah were. Ingoma yegwinya elisha yokuqala track 1. Ayashisa amafutha. Oh ma. Oh ma, ayashisa amafutha. Okay, isihloko sithi ayashisa amafutha track 1 mase utrack 2 uthi okay, utrack 1 uthi ayashisa amafutha mase kuthi utrack 2 i-dead food alikawashwa mase uthi utrack 3 apheke wena mase kuthi u cha kulokhu sithi ayabiza amafutha ayashisa because ubafu uzobe ekhala ngebala lakhe ke lapha esho ukuthi ethi ye bafana bami amafutha ngenza nje ayashisa. Ingoma yegunya elisha leyo kuqala. Okay. Okay, ingoma bewu track 1 lo bengimsikela wona kwelijikayo. Mase kuba enye kayiphethe ke gwinya gwinya gwinya. Angisho ukuthi gwinya, kodwa ngithi gwinya. Okay, gwinya. Khona lenye ethi let's khona lenye ethi okay. Khona enye ingoma yegwinya enye entsha ethi okay, ingoma yegunya elisha ithi ngaqhuma ngabale ngaqhuma ngabale ngabale bangixoxa ngempolo ngempolo ingoma baphethe ngaqhuma ngabale. Okay. Okay, ingoma yegunya elisha. Yes, ingoma yegunya elisha ithini? Yabona kulo wami bangixoxa ngempolo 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 ngaqhuma ngabale. Ah, okay bafethu, angisahleki ke manje. Kube ngiyabona njalo ukuthi umsangano umnganani. Ngisahleki sengisi-right. Kusukela ekuseni simelelene. Okay, angisahleki ke manje, sengi-right. Webafethu, webafethu, webafethu. Webafethu, webafethu. Maniboni ikhula nilitshele lasikhona silijahile. Uphethe into enkulu esikhwameni. Okay bafethu, okay. Sengiserious ke manje. Ngathi manibona ithayikhulu elilodwa lele kuthiwa cheese noma kuthiwa nilibona plan Amawindi lapho basuka nenkinga. Ngicela ukuthi nilitshele ukuthi ugwinya uthi alisheshe. Avuliwe amawindi. La endlini sesi ayibo, we red, we red. Esekuzoshuba la endlini. Usibongasi. Usibongasi engithi uyigwinya elisha manje. Khona no cheese. Awema, khona no cheese la endlini. Okay, la endlini siyabonga ukuthi nisibambele abantu. Khona njengamanje sinogwinya elisha no cheese. Yabona uzoba usinkwa, uzodliwa njalo. Yabo uzoba ney'bhadi othi kuthiwa iba usinkwa wasuzithi. Akuveli lutho nje. Yazi wena yenze njani? Ayi cha, nani niyashesha. Senibuka kude kanje. Angikho-ke lapho. Shuthi inyanga yami iyazi. Iyona yazi ukuthi why abantu uma bengibuka beqonde kude kanje. Seningabona uziphu. Yabona mina ngayena siyandayo lo. Okay, sengiserious ke manje. Asike nokudlala bafowethu. Ngihleli nomunye umfana lana ulahlekile. Ngicela ukuthi bandla mane nimbona ngalapha. Nizama ukuthi ningitshele. Kwaze kwanzima ukuvala iwindi beJesu. Kunomunye umfana olahlekile. Nangu la. Bengicela ukuthi mane nimbona ningitshele. Okay. Bafethu nihlangana noZipho weBlue nikalana. Ey kodwa yabona unekhono lokuqala usebonile. Gwinya. Kwi kodwa uVanduza mfowethu. Webaba. Okay, wena uyena uVanduza yes. Ubhema Ba. No, uthi ubhema insangu. Uthi webaba emntana. Lutho angiyilokotho, okay. Manene ilife injalo. Ilife injalo. Yazi life. Imani mina nginjani ngilife noma ngilife. Okay. Into ithi ngisuka wakho okho sihleka imini yonke nabantwana. Uthi ngisuka wakho oko sihleka imini yonke nabantwana. Usisi uhlalaphi? Okay. Bafowethu abantu bayangithanda-ke, abantu abaningi bayazi nje ukuthi vele ngumuntu othandwayo. Ukuthi sidedele abantu la sizwe ukuthi bathini. Hello? Awi. Hamba kanjani? Ayancenga, ayancenga, yezwa kuyibandla lapho. Hayi, liyancenga. Vele makuyimina nje all right, ukhululeka ngalapho. Vele. Vele ukuba right. Liyaphila negwinya elisha lapho. Liyaphila mfowethu ukuthi liyaphila lisaqopha amayithi baba. Ya basutha abantu, abasutha abantu. Basutha abantu abanika igwinya. Gwinya. Ya ufuna abhale ingoma ukuthi ayashisa amafutha. Mfowethu sizozama ukuthi siyifake leyo ngoma kwi-album. Ilethe ayashisa amafutha. Ufuna umbhekele abuthi ayashisa amafutha we. Ashisa we mo. Uyi. Uyayona ke le ngoma. Na le Uphethe i-bouncer la. Na le igwinya elisha. Uphethe i-bouncer la. Elinye igwinya elisha leli. Nami nanti elami. Woza gwinya. Sakahle be. Akumagunya kumagwinya. Ey ey yabona nje. Yabona kuthiwa Vela phela gwinya. Ah, we. Uyabona nje, Kwagqoka phela, uyabona. kwagqoka phela. Uyabona Yebo, umkhaba katshwala. Umkhaba katshwala. Yo, Nama. watshwala. Agaxile omabili amagwinya yabona. Eh lamagwinya lawa serious ngempela. Hayi sibonge bafowethu, sibonge bafowethu. Okay mfowethu awuphume ngomculo nje omnandi. Uphume ngomculo omnandi. Ya mfowethu. Hey madoda, ngathi ngiyiphimbi kangaka. Bimba mfowethu baningi nje bayabhimba. Bimba Okay, mfowethu ngeke baningi ngikhuphuke. abanye bayabhimba la. Hey, ushini. Wethu. Awuthuli. Uma ngikholwa kuye ngizonqoba, nabafileyo bayovuka, nabaphilayo bayothethelelwa izono zabo. Hayi ba. Kunjalo nje. Hayi uyamhlula uSpikili, uyamhlula uSpikili. Yabona mfowethu. Ayi hey hey hey. Hey hey uyamhlula uSpikili. Ucula kanje. Hawu, ngiyichwalela sigabiso phela. Buka ke mfana wami. Eh. Umuntu ekumele ucule naye emculweni mina kuphela. Ungavumi ukufeatureishwe labafana oSpikili abayazi ingoma. Hey, hey mfowethu, ngiyakutshela mfowethu ukuthi ucule nami ndoda ngoba hayi ikhono likhona iningi imali yakhe ngisazoyidla. Hawu. Mfowethu ngiyacela mfowethu ngicela ukusayinisa mfowethu kwezasezweni ikhampani. Ngisayinisa oSpikili abanamahiti la. Abana ma bake besibhayile naledi manje la yabona. Hey lo mfana hey angazi kwenzakalani ngaye kodwa ke akabathandane bandla noNaledi ukuze ngizokwazi ukuthi uNaledi mayemvakashele ngilithole nami ithuba phela elincane. Awe ma kumnandi ku live wami. Hawu nangu cheese, we cheese. Siyakubona usendimba. Hawu mfethu, hawu Hawu, mfethu, hawu mfethu, ngeke mfethu. mfethu, siyakhala mfethu, siyibandla Hayi mfethu. mfethu siyakhala Hawu ngeke igunya mfethu. liyakhala. Awubuye ndoda, awubuye ndoda, ngeke. Bathini manje? Nazo. Abe mina ngiyanakusisa. Ubani othi bathini? Ushuphi? Asike sesiyigwinya phela likhuphuke hawu. Ayi igwinya bafo liculwa licule emafutheni. Igwinya siliphenga amafutha angayizolo manje ayalenzi kahle. Hawu phela igwinya lamafutha amadala lihle phela elamagwinya yabona igwinya elibi lamagwinya amafutha amasha. Eh wena ubhekwe ngamaphi? Mina ngike ngafakwa nje epanini nje kungekho lutho ngasha kanje. Eh ngiyabona ukuthi hayi impela. Ushilo. Ubona nginjonjonjona mwino wema ayiwe. Ayi. Ayi yabona uzimba abantu abantu. Yabo nje maze ngiqhamuke nawe stage sikene ngaloshuni. Apana abalandeli bami ngingababamba bebaleka. Ya abalandeli bami ngingababamba bebaleka. Kwenzakalani manje? Kodwa hayi uright, uright lo shuni uright. Uright lo shuni. Ah mfethu ushuni wakhona. Hayi bo lo shuni yazi ungadla isizwe wena ngalo shuni. And singabhukhwa, singabhukhwa even naphesheya because phesheya bayathanda ukubonela iy'lwane eduze. Ngadlala. Ibhansa ngempela ngemuva. Akade inkabi yami la. Uyabona le face iyaxosha nje le face uyayibona nje. Mfethu awukade ngoba ngizothi uma ngikhuluma la kuchaza inhlwele. Asi Akodwa kodwa masikhuluma iqiniso mfana kithi yabo uMaskandi. Hayi mfana ukhuphuka impela. Yabona uma uthi lo shuni ngempela udlala ngempela ukuyikhipha ingoma. Ngiyakutshela mfana wami wena unganomuzi ungagcina nami usungifakele wami. Ngicela ukuthi uze ubatshele abantu mhla usuphumelele ngomculo uthi ukuthi ngasho. Ngicela ukuthi ngibe umuntu okuthiwa washo. Khululeka. Mase ngiphumele ngizokwakhela umkhukhu nje ngoba ngineSoweto vele iningi indawo zokufaka imikhukhu la. Uzowuthola. Hayi bafowethu. Bafowethu ke shuthi phela kuzomele nikhokhe live wami ngoba ngizame ngilivezile ikhono nganithatha nganifaka ku live nithi nizongibonga ngomkhukhu. Kulungile-ke bafowethu, ngikhandeleni umkhukhu ngoba mina ngifana nalo mkhukhu. Kodwa mina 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 buka. Buka bathi buka ubunene bami mfethu, wacula phambi kwabantu. Manje Ngisho nali ibhawunsi lami la libuza ukuthi uhlalaphi. Yetheni. Nali ibhawunsi lami libuza ukuthi uhlalaphi la. Ey mfowethu, i-secret location yami inkinga. Ayibo. Ngihlale secret. Hey mfethu, inkinga manje nizosuke nifuna ukumba igolide la. Ngihlala komunye umuzi nje onegolide ngaphansi. Yabona uyinkalakatha. Bazobheka abantu bezonipanda mfana ndoda emnyango. Eh? Yabona usicebi lapho bese namagunya achichayo lapho impela nje uright. Hey ngiyakutshela lidiniwe ke. Ulontuzana akazi ukuthi sihlala la. UJune. Webafo. Nazo bhuti. Manje ngithi akazi ukuthi sihlala. Uyathanda ngikunegwinga la nogogo. Uba ugogo akavele ugogo simbone. Akuyena ugogo, ugogo, ugogo. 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 Koko. Eh. Yikokombani. Hayi, relax uzobona ukuthi ungaqala uqhubeke. Faka la, faka la, faka la, faka la, faka la, faka la. Woza. Faka, faka. Faka, ngifuna kubebona leli gama liqhamukayo. Already woza. Already faka. Hawu, abantu nje balindile. Manje mina ngisho mina ngiqamba amanga live, am live wami amanga. Then woza. Nangu bafethu, yabo kokoroshe. Funa ngidum, funa ngidum la ngeke. Uyabona kwaye ngithi ukoko. Sotshontshwa la. Uroshe. Hayi sotshontshwa la. Yazi uthini? Yazi uthini? Uthi abantu othi ngibuke bazofana bemncome mase ngikhumbula ibo. Othi ngilinda abantu, ngilinda abantu bencome. Noma ungayihlekisi, ungayihlekisi isifaca sizoyivelela uma sikhona. Ungahleki. Hey man, buka, funa ukubona. Yazi abantu abangena ukuhleka. Buka, man, buka two, ah two ufana nami shuthi umuntu akufani. Buka-ke, buka. Buka. Two suka gogo. Buka. Ngicela ugogo. Ngicela na mama. Ngiyacela, ah bafuna mina. Suka. Ngeze bangicela mama. Suka la kulazi. Yazi ngibonani? Hayi ukuthi ngiyakususa kulazi wami. Hayi ukuthi ngiyakususa. Ngenzela ukuthi Awusikhuphula ngoshuni phela cha usizo phela. Hayi mina ukuthi bafana mangikhuphuka phela mina angidlali lo shuni wamanje, ngidlala ushuni wesidala mina mina ngiyabadida nje sidalwa sami uyabona. Ake ngikhuphuka ngoshuni ogcina base ngiyaphuma abafowethu. Ngidede nabanye abafowethu. Awukhuphuka ngoshuni ogcina impela. Ah okay. Ungiphethe kahle dali wami. Iwena uyangitotosa. Yaze ngisayiphathe yothando lwakho. Inhliziyo yami uyayiduduza. Ungenza ngijabule uma nginawe. Wena uyingoma yami ngidansela uze kuse. Iwingoma yami wing. Ngikubuka ngekhawu lapho sigabiso lapho. Into engiyibukayo ungikhumbuza umjikijelo mfowethu. Ngeke ngikutshele kamanga uyawubona umuntu wami ukuthi uchazani. Sithi ngumbomvu nje ungikhumbuza ubafo mfowethu. Cela uqhubeke ubambe kanjalo shuni nami ngoba ngisalongi ngibakhumbuzile abantu ibhovu. Awu madoda. Wenzani wena? Yabona-ke, yabona-ke igunya nento engaka, nento ecijile engangomunwe wakhe lo. Hayi bo wena khona abazali lana. Lolu fudu vele. Buka buka Shane, awuzami kwestudio mfowethu, iningi imali yami kuwena. Awu njengamanager ke phela ngeke ngifake estudio nongikhokhele. Hayi. No mfana wami. Kumele ngithole kini ngizofika negro. Ebese ngicela kahle ngiyabachazela ukuthi ngizoyizama indlela yokuthi uphumelele because vele isikhathi esiningi singabaculi sihlala ndawonye. Isikhathi esiningi nje hleli ndawonye mfethu okhuzana nomthandeni hleli nje sindawonye. So hleli nje sihleli nje sinendlu enkulu kuba Kwenzenjani manje? Asazwakali. Asazwakali qhawe, asazwakali. Ngizozama impela ukuthi ngiyibeke esigungwini le ndaba. Na abantu ngathi abayizwa le ndaba kaKhuzani la uzohlala noKhuzani, bayichitha. Hayi, ngihlala noKhuzani nahleli nje sindawo ngesikhathi esiningi. Mina uKhuzani uMthandeni no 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 Ali no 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 Mtshengiseni kanje. Thina mfethu sihleli sindawonye. Hawu umkube ngathi sihlala naye thina nawe uzohlala naye. Yabo uthi uyayicaba manje ebantwini manje. Cha phela umgube bafowethu, ngihlala naye lapho. Ya, sikaselodwa emndeni la eSoweto. Uleduze la. Ah phela lapho usuke evakashile just ukuthi yabo ebona umndeni kodwa nesikhathi esiningi sihleli sindawonye. Aba. Yabo abangavela manje kancane kancane. Yabo nje la bafowethu. Ubo kabalijojo. Ah ukhona umfana wami ukhona engithi phela ukhaba just walobola bafowethu. So usehambe wayolala. Ey Nkosi yami, hawu shembe. Ibuhlungu lento yokulobola, ibuhlungu ngoba ugcina usheshe ulala. Ngiyafana nje, ngiyafana. Nawe nje uyoshaya uyothola ithaweli manzi uma usuka lapho. Lutho ngihlala khona lana nogwini. Oh ya. Buka wena ndodana futhi bengesicaphe ukuthi ungifollow enkabi yami laphana. Oh hayi ngizokufollowa ngicathi nabaningi vele bazokufollowa manje uzobona manje. Ya mfowethu ya. Nazo-ke iqhawe lami. Bafowethu ngicela nimfollow ubafo laphana uVanduza. Okay. Silana-ke manje. Yebo. Ya, ngiyabona la uyasihlupha ngama-calls. Musa ukuthi uyahlupha. Uyangihlupha mina. Mana mfethu. Okay, bafowethu, ngiyazi niyazi ukuthi ngiyanithanda ngithi. Ungazi ukhala, ngilona uyakhala. Ngijazi ngiyanithanda. Ngithanda ngothando ngolala. Hayi bo, nangu umuntu ezowisa. Kwenze njani? Senifuna ukungiwisa nendlu. Wenzani? Oh sorry. Eh? Hello. Kwenze njani? Kadulo. Yazi mina ngiyazi ngiyaxakeka. Hayi ngeke Zithini? phela nizokhuluma efonini yenu. Okay bafowethu. Yimi lo bafowethu waphansi la amaphumulo eqatshanga amaphumulo wakho omuhle. Bafowethu, yabona bafowethu, ngicela yabona kade ngilo ngibuka abantu bathini? Buka abantu, hayibo abantu kade belalele le ndaba ethi nginomlenze. Owe makumbe live. Okay bafowethu akanawo umlenze lo muntu. Okay, nayi into. Ngiyazi abantu abaningi bahleli behleli nami ku-live ngenxa yokuthi nje ngiyabajabulisa. Okay, asikho-ke lapho-ke vele leyo nto into enganakekile yokuthi mina ngiyajabulisa abantu. Vele into vele engingafuni nami ukuchoma ngayo, uma ngalokhu kuthiwa ngichoma ngayo, shuthi ngingashuba ezweni. Okay bafowethu, since ngiwumuntu ongachomi, ngisamncane vele nokuchoma. Yabo ngimncane nokuchoma, lento engiyenzayo isi-wrong. But khona into ebekumele ngintshele yona but ku-wrong cause vele kuzobe ngathi ngiyachoma. Okay bafowethu, abantu bayazi vele kunabo, abantu bayakuthanda ukuchoma kwami bafowethu, kodwa leyo nto kangichomi ngayo futhi angikho lapho yabo, angiyena vele umuntu othanda ukuchoma. Bafowethu, leli jezi-ke nalo ngilithengele uma yabo, angifuni kube ngazuthi hlampe ngiyachoma ngaleyo nto but uma yabo angazi nami ukuthi yini le yenza ngimina ngimdala kangaka. Okay bafowethu, nayi into ngithi la nayo. Okay, bafethu umama mina ngiyamthanda bafethu. Okay bafethu, okay angikho lapho. Vele leyo nto into engahlangani vele, yabo. Kodwa futhi uma ngiyafisa ukuthi agibele imoto yami. Awu mfethu kodwa-ke mfethu i-wrong le nto le ngiyenza phela angichumi. Yabo, mase sengathi ngiyachoma. Okay, uma uma mina umama mina umama mina mina uzoligibela ibhanoyi. Ayikho le nto ithi ngihambe. Angichoma. Sheza angichoma. Mina uma mfethu mina nginqeni mina ukumgibeza i-helicopter. Wa angichoma ngaleyo nto leyo. Sheza wenzani? Wenzani Sikalanda? Kwenze njani? Banga shezini inkinga. Ey lo mfana lo bahleli mabehamba endleleni bethi ngathi wena. Uba. Lo ngiyakutshela. Bethi hey wena uphi ushezi? Bebe bemfanise lo mfana umakhamduza. Usuyishamba ngana manje. Usuyishamba. Awona masathatha amasi. Ngafana bethu abanawo umakhamduza. Senzeni nangisenzeni. Senzeni. Okay bafowethu indlela esenobuka ngayo kancane ulive wami. Shuthi Ulala kuchaza ukuthini? manje. Angingabi live. Go sleep now. Phetha mbulala uthi umbala ngaza kushaya.